Ama-invoice lawo. Hayi ngeke. Avele abe inqwaba. Mfowajika bakhothama. Hawu. Bangazitha. Uyaphila nje nje. Siyaphila. Hayi ngiyathokoza ukubona ngisakwazi. Hayi bengalindele ukuthi uzofika la ethathini. Vele uyazi mbona uma khona indaba ezimnandi ezisanda kungena. Uthi uyayigcina isifuba sithe zikhiphe. Funa uyikhiphe. Ukhiphe kunjalo. Kunomsebenzi wakhona la mfowethu nje. Omhle kakhulu ukuthi sihambe siyogugula umgwaqo omdala yonke le ekhona le ndaweni. Okay. Bangazitha. Bengingazi ukuthi kumele sibuyele emuva ku-construction hey emsebenzini emncane njengale. Uyazi bengingazi ukuthi ukhona endlini. Yeke ukuthula kanje wena. Ena kungabonakali phela. Kodwa ke ukhulunyiswa umngazi. Lento esikhuluma ngayo la ichaza ukuthi asithathe konke okuvela shawuvukayo. Uma kuzofika nje abelungu bakhuluma isiNgisi bathi Mr Ntanzi bangithengisa isite encane ngaka. Aha. Ebese bekhuluma ngo-50 million wamarandi. Kule nto 12 unye uye kumali. Right. Ngazi ngani madoda kodwa mina ngiyalingeka la. Wendoda eyazi imali ngeke ingalingeki. Siyayidinga le mali nje ikakhulukazi nje kulento esishoyo noGadla. Ushiye emanyaleni lo mfana. Kodwa ke into engizoyifisa la nje yodwa ukuthi sizosebenza noPhinda. Phinda ngimdinga esebenza sibambisene naye. Sengifuna funa ukuzimela. Ah, usho lo mfana lo onogada wakho. Sikhuluma ngendlela kuchoba uma sikhuluma ngalowo mfana Mbongeni. Umuntu onolimi. Sengimqeqeshe kakhulu ukuthi akhulume nabantu noma ngabe umuntu onekhanda eliqina kani uyakwazi ukumdabula phakathi. Kanti ke ziningi ingcaba ekufuna lulindele sazohlangabezana nazo la. Ngethembile lo mfana uzosidabula. Uma ngithi umsebenzi wakho lo. Babungani. Asikho isidingo ukuthi size sifike lapho. Mbangazitha siyayithatha. Makubekwe imali phambi kwayo. Zobekwe konke. Angathi imali. Ayikuthi imali nje. Ayihlabe idlule. Siyahlaba siyathula njengenani. Jika bakhothama. Yangibulala inkosibala kale. Ngikhumbule ngesikole ihlulwa intombi base bayiqamba igama bathi uncelinja. Uyihlo. Ubangazitha. Ubangazitha. Akho lo dodo la. Uhlekani wena? Kabadeni. Ubuyile. Mhlawumbe ubuyibuza nje. Hayi, cha sisi. Akunjalo. Hayi, Ukuthi nakho vele. Ungakhathazeki, ngiyazi vele ufuna ukwazi. Alikho icala phela laphaya. Kukhona isiphambano emagcekeni kaMagwaza. Kusenjani kodwa? Akukho lula kona ukusho kodwa hayi akufani namhlanje ukwazile ukuthi avuke ekuseni ngaphambi kokuba sivuke. Wavuka ke nkosi yami wazama ukuthi hayi abukeke nyana njengoba umbona nje. Hayi kuyingcwele. Akalinganiswa umuntu ngempela sisi. Hayi siyabonga nkosi yami hayi uNkulunkulu mkhulu bandla. Hawu. Hayi mngani wami. Ngipha ama-fries lapha. Ngithose ubhabhula lapha ekhaya manje angifume lokho ebengihlupha ke bengifuna ukudla. Ngiyabonga Nkombi.